kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi nigrand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoina kule channel, ngicela wenze kulungile, subscribe ku channel, ulike i-video. Bafethu, namhlanje kumsombuluko umhla ka5 kuMay bekunesithembiso ke sokuthi amathikithi efinal eNedbank Cup Kaizer Chiefs versus Orlando Pirates bekuthiwa ayaphuma ngo-10 and azotholakala ku Shoprite, Spar, Usave njalo kanjalo ke na online ka Open Ticket. But bafethu ke indaba ezibhlungu njengamanje i-link yaka Open Ticket noma ngithi nje Open Ticket bafethu i-network is down. Bafethu i-network is down, akungeneki inhlobo. So mawuthi mhlambe ko Shoprite zonke le zitolo lezo kudayisa kona amathikithi mhlambe eseduze, make sure ukuthi uyaphuthuma khona njengamanje uyolinda khona, okanye uhlome efonini yakho cause network ingenzeka ukuthi ngoba inenkinga kuma devices emafonini maybe vele iyahlupha vele kwayikhona ezitolo cause I think basebenzisa i-platform A1 Open Ticket. So kungenzeka usuke la uye esitolo ufike nakhona network ayikho, so make sure ukuthi uhlome indawo zombili, imali esandleni esitolo kulayini kanjalo nefoni yakho ibe seduze ukuthi makuthiwa i-network yabuya uyangena efonini uthenga ithikithi fast. Bafethu indaba ezibhlungu lezo, nami lo ngizamile ayikhona angeneki. Bafethu nginifisela inhlanhla ukuthi ke niwathole amathikithi. Bye bye.